Mana Fakazi. Khuluma phela nalabantu abakulandelayo nabalandela thina lapha. Abasibalandela amavidiyo akho la ku-TikTok kabiyela. Hayi akulandela wena mvundlane. Lutho phela ngithi phela inkosi yamahawu la uwe mina ngiundunankulu. Mina ke njengondunankulu sengilubikile lolu daba enkosini. Ukuthi ukhona phela uYouTube lapha sesivulile lapha ichannel kuYouTube Fakazi. Mina ndaba phela akuzazi zonke lezo zinto. Wena ozazi. Batshele phela Fakazi abaye sekuYouTube manje. Phela mase kukhuluma undunankulu phela usuke sekuzwakele futhi. Mina nje kuthi okwami ukuthi angihlikithi isikhumba nje ngakhele ngisho umnqolo isihlanga. Na kuye uShub loyo. uYouTube phela kuYouTube Fakazi. Bengaya phela futhi kwayena lo Shub angimazi naye ngizomakhela isihlanga. Indoda engakanani yena unalo ihawu. Asilale leshangane lo uYouTube. Ngizomenza isihlanga. Nitshele ngelibhadi uYouTube ezizomthatha. Lapha na kwi-channel yethu ke lapha Fakazi uphelelani biyela noma bethi biyela nje. Yeah. Manje ubaba uShub lo somnika ndinesa isihlanga. Phela sobona lapha kuYouTube ukuthi benze njani kuYouTube bese simakha kuYouTube. Wendaba usho. Yabhuti. Baba kuthiwa umasipala usaphila. Hayi kanti umasipala umuntu wesifazane. Okuyaye kuthiwa mawuhambela ugest umasipala utelekile kwamasipala. Usaphila noma sekusela abafana bakhe. Mina ngibona sekusela abafana phela. Mina ngithi unkosikazi phela mina. Umasipala. Hawu. Indoda yakho uSipala. Ngithi unkosikazi phela kunomasipala lapha. Indoda futhi uSipala. Kusho lokho phela Fakazi uSipala. uSipala kusela umngakho umasipala. Naye lo mama ngeke kodwa ufuna yeke phela ukuthi ethathe igesi njalo. Hayi ngeke futhi ngeke akufakala. Kodwa mina ngangitshela ukuthi mhlawumbe ke sewashona umasipala abafana bakhe laba basele babangifa ngoba sesanjela ugesi namanzi. Bahlanganyela noEskom. Na uEskom bona kusewashona phela. Sekusele izingane manje. Abafana, sela abafana mhlawumbe babangisihlalo nje. Sobukhosi bakwaEskom. Ngeke mhlawumbe ikhona inkosi yakho. Awushela. Nayo njalo ndaba mawuyithola ungitshele ngiyisikele iha. Inkosi yaEskom. Uye uEskom phela. Kanti akuyena umuntu. Angazi. Isikele iha nayo uEskom. Isho ukuthi kumele acinge uEskom. Inge wena uEskom momthola umtshele ukuthi uzomenza isihlanga sakhe la. Ngakho ke la ekhaya ngifuna uphinde kuhambe ugesi. Lokho nje ngiyomtshela khona uEskom zwana ngimbono umnike yawo ubaba la ekhaya ngifuna uphinde kuhambe ugesi. Yabona into masiclean dala kufanele ukuyicleana noma isiclean. Singaze ngcolise ukuthi usuyayi overclean. Shame. Yeah. Njengentombi yaseNazaretha madoda. Ukhululwa iboshwa. Wentombi yaseNazaretha. Hayi. Ngeke mthatha dadewethu asilungisele isabatha liyangena manje. Hayi batshele Fakazi bengakhohlwa kuYouTube. Ngeke bekhohlwa phela mfethu wenza lukhanga. Isabatha namhla Nkosi.